Bandla lenkosi masiguqe sithandaze. Amen. Ngiyayikhetha inkosi yasebuhleni. Ngelilanga abantwana benkosi kuthiwa umfundisi ezele ingane zamantombazane ezimbili. Lengane zase zanyathela kahle egcekeni. Kuthiwa umfundisi wasiyakhuluma amazwi. Uthe mayekhuluma lamazwi azembatha lezi ngane. Kuthiwa kuhamba isikhathi zakhula lezingane zamantombazane zaseyifuna umsebenzi. Bathi zayifundile kwanele zafuna umsebenzi zangawuthola umsebenzi. Zithengele ilanga lezwa kuthiwa kuleya ndawo kuyaqashwa abantu abawu-50. Uthi okhulumayo bafika baba u-52 ngazo lezingane ezimbili zamaNazaretha. Kuthiwa wasiyafika owayekhashayo waqhasha wasala lezingane zombili. Kuthiwa zaseyiphatheka kabi lezingane ngoba yonke indawo lapho ezayifika khona zasithi noma ibona ufanele ngabe singenile lapha noma omunye wethu ungenile kodwa ifike bese ziyavimbeka singangeni. Kuthiwa zaseyibuyela ekhaya wasiyasuka umfundisi waya enkosini. Baba Nkosi yamakhosi, ingane zami ngazinayo inhlanhla yokuthola umsebenzi. Ithi Nkosi yebo kufanele singabi nayo inhlanhla. Wena mfundisi awuthi uma ufika ekhaya ingane ezinganyathelanga kahle ebese siyayiqalekisa ngoba le ngane ezingawuthola umsebenzi isiqalekiso sakho. Bangaze basho ukuthi azalanga lutho uma abazali beke bakusola kusiqalekise lokho. Ayikho ingane ehleze emva kwakho mama nje ukuthi phambili eyintombi yentethelelo ayiganile noma kufika umuntu ethi uthembisa umshado ufika ndale ngayo kanti leyo ngane basho wena isencane ukuthi akuzukugana lokho. Namhlanje uyanikela uthandaza zonke iguqo amadola asezaqinile abantu bathi hayi cha uyamthanda uShembe kanti uthandazela usizi lengane yakho abafana bafike badlale ngayo kanti kwasho wena wathi kazukugana uyoxolisa nini njoba inkosi kade ikhuluma ithi kasicela intethelelo sithethelelane uzwanini ingane yakho ucela intethelelo. Uthi umfundisi yathi inkosi hamba uye ekhaya uthole imbuzi ezimbili imbuzi yokuqala uzocela intethelelo kubantwana bakho ukuthi kawukhulumanga kahle kubo efile bese ugeze ekhaya wenze ucela intethelelo. Bantwana benkosi insizwa hlala phansi ikhuluma ukuthi siyakwenza yini esikuzele la. Njengamanje kuthiwa ngelilanga kukhona insizwa lensizwa singabangani zimbili ezikhonzene enye isebenza kahle lenye kayisebenzi. Kuthiwa lensizwa zasihamba zizwene kakhulu zihamba zombili. Uthi noma ihamba lenenye ebesingenisa ngengane ngithi nawo Mavaroni ungenisa ngayo. Kuthiwa lena mayihamba ebese ingane mazibona ingane zamantombazane ebese zibona ukugqoka kwakhe ebese mayememeza ebese ziyasabela intombi kodwa makumemeza lona zibuka zithi hayi uzosomenzani. Kuthiwa kwahamba wasumngani wathi hayi ukuze umngani wami eneseka semangihamba naye kuthiwa yasithatha Mavaroni yasiyamnikeza athi nawo umngani wami uzongena ngaze enganeni angithi nawe ngoba kuyo ukuhlasa impempe usine nje kangaka usinela zona ingane.
kuthiwa ngelinanga kwasekuyenzeka isemsebenzini lensizwa asigoma nayo nalena siyaphuma siyahamba ihamba ingenisha ey'nganeni kuthiwa yenzela iphutha kwenzela ifreshi asishayisa umuntu lensizwa asilala phansi basema bezile abanye belungu beyibona bebuka amavaroni base bafonela umnini wekhampani kuthi wesibanibani umsebenzi wakho useshayise imoto ufile lapho emgwaqeni wonke ngombona uthi umlungu abathi yaqalaza uthola abasebenzi bakhe baphelele uthi kodwa manje wasashiwa ngokusefonela abangani bakhe uthi mayafika bathi afike yabheka bathi yebo iyenkongiyo kodwa ngaphakathi kwayo asiphile usemsebenzi wami umbuzo besuthi ukuthi noma sizoze emgojeni nje sizokhuluma indaba kaShembe ithi yapolisi Babuziza ngomNazaretha unalo yini ithikithi ndayisuthi noma usothi sikhundane kuthi inkosi langa yakhuluma ngelilanga athi umuntu onganalo ithikithi kule bandla uhlubukile namhlanje azokhuluma abahlubuki la abantu abangaphethwe ndawo awutholi inhlaba uhambi nasemasabatheni washo njalo uvangeli sifikele lelilanga lana bathe ngiyajabula namhlanje kukhona nabasho kukhona abantu esingasabazi abanye bagcinelwe langa beze namhlanje beze lumbhobho ukuthi bazogcoba abagcoba sisenkingeni-ke amaNazaretha ngoba siphethe abantu abangafuni ukuphatheka nasemgidini futhi banjalo abafuna ukuphatheka kodwa bewona amaNazaretha Sengibonga nalithikithi awufiki uMnazaretha yabonga. Ithikithi bonga nalo ngisho noma ungahamba uyofika umvangeli athi cela ibhuku noma ushumela athi cela ibhuku cela ithikithi bathi hayi akanakho athi hayi asingabe ngiyakho. Noma masabatho kukhona. Mafosazane kade khuluma ekseni. Wonke uma ikhuluma akayithinti indaba yokuqoqa ukuthi kwaba bakhona inkosazane eyayiqomile yayigcoka ibhuku kodwa uma ngathi baphenya manje babhiza amafoni bathetha nabafana abengawona amaNazaretha wathatha umngani wakho wena leyo iNazaretha omazi ukuthi uqomile wathi umngani wami ngasiya esontweni uthi uma ufika amfaka phansi kwabakhozane amfaka nansuka phansi nansuka wazi ukuthi uqomile namhlanje usefundisa ukuqoma nawe usefundisa abanye ukuthi hayi yaqomela kakhulu oqomile noqonyiwe usazi kanjani Tesu isho njalo isokuthola ithaya usana ukushaya zishayeni isidonse nawe usozukuthi asawuhambi ngoba kuthi ukhuluma indaba eyodwa nawe masifika usitshela ngesuthu usitshela ngokuqonya usitshela ukuthi uma sesiqonyiwe senze njani uqonya kani ngoba utshela ukuthi uqonya Thoba silapho abantwana benkosi bazali bethu kasizala sithi esidlaleni mayibonge inkosi sizofundisana indlela kaShembe sonke masingatshelana amaqiniso Masizofotozana nje sithi hayi singatshela khona basho njalo abafundisi bathi ayiqona nokulalana isilosibani uShembe uNkulunkulu ayibonkosi uthe uShembe uma ngabe unganikezeli umuntu ngokusemthethweni awuvumelekile ukwembatha naye ngakhuluma ngelilanga ngithi mina hayi yebo ngingane kodwa umthetho lapha ekhaya umuntu ongahlanganisiwe umshumayeli ayifaki nensuku bathi uma ungena ngane emfaneni endaweni Ngikhuluma leyo ngoba ngangizwile ngelilanga umuntu umama ebuza ukunyathaya uyifakele ngani nansuka uthi mama hayi anginotholiwe mina uthi hayi ifakele ingane zakho uneyingane wena indala fake nansuka ufaka kanjani Ibuphi umshumayelo wayephezu wakhe kuhlanganisa ajabule mfa uphijube naphijube ngalizofuna sithi indaba ngifuna ngoba nawe uzofuna manje khona esiqoshile sekunabe ufike kanjani Tesu kuleli bandla abantwana benkosi uma ufika uyinsizwa usuqala esikoshini esibovu aliphumeli ngokuthanda kakho kodwa umphathi omgidi ngoba thina sithatha siphethwe indantonga uma umphathi uShabangu kumele
ukuthi hayi wena nkosana wena usukhulile phuma ke manje isikoshini esibovu ungena isikoshini esemnyama wena ngoba ubeshesha kungena la ekhaya awubasivulweni isikoshini esibovu akusho ba asazi noma isikoshini esemnyama sengena uyingane usungane usuzisigoshini Funa abazali bethu nazi ukuthi noma sikhuluma sisodwa siyatshelana iqiniso kodwa manje ngoba asifuni ukuphatheka ngasivumi njengoba nje sibheke ku-August nje sibheke ku-conference nala ethempelini mhlawumbe ngiyacabanga azobe khona amanda 15 ey'nsizweni azobe githa umthithi kanda 15 kodwa masefike emhlanganweni asekonda 15 isegitha esikoshini esimnyama ufike kanje esikoshini esimnyama kodwa ethempelini ugitha kanda 15 kodwa kanda 15 abantu besikosha esikhulu umthule sehlabule ezishobaleze kanje kodwa ukanda 15 ethempelini asibandane siyavuselelana abantwana benkosi ukuthanda nokwenza angeke siyeke mayibonge inkosi sizolokhu esitshalane njalo yebo kakhulu usuku selisondela ngoba lisondela usuku sesikhuluma ngoseduze umhlaka wani lobe kungena umhlangano Jomangena umhlangano mama sasa thathi senzandi iyangane nakhe intombazane owayiqalekisa ufike ucela into ethelele kuyo uzongena kudlula ihlambulukile ngoba sibheke kumjedele baba hamba ensizweni yakho wena wayitshela ukuthi wakho umuzi kudine ngami ekungakho umuzi wena uyocela into ethelele mntanami ngakhuluma kabi kuwe ngathi ekuwakho umuzi sengibonile futhi manje sengoyimbethe lento uphuma uyangena emantombazaneni ngicela into ethelelo mntanami ungithethelele nekhekhe lukavele kombethe kumele udvusele umuzi ngicela into ethelelo uze ugane hayibonge Nkosi Nkosi Msindisi